Ngiyabonga baba. Zonke ibusiso ngiphezo. Dumisani. Phela. Baba. Selungele. Yebo. Uphi mfowethu? Ukhona. Uyeza nje? Yebo. Oh mfowenu. Ayikho indaba kuyena. Izathe ngisibona ukuthi wafuza ukuzalwa. Mfowenu. Uyaphuza nje ufika esikoleni, ngisho kuzodliwa uphuza ukufika. Ngisho mhla ezongcwatshwa. Mfowenu lo uphuza ufike emngcwabeni wakhe. Yena mfana mfana sembambi lo. Awungacabanga. Akuyena, uyazi ubani ingane yomfundisi le yokuqala yomfana. Akusiyena. Hawu. Eksisa kahle. Wazi bonke abantu la kule ndawo. Awuyazi ukuthini? Ngikhule kule ndawo. Yazi akona ukuhlangana uhlala le ndawo. Kona neze uhlangana. Lama uhlezi la nje abantu balana bayichaka. Yazi uthini? Ayike singintshonza labantu balana. Njengoba wazi yabo mina ngivele eThekwini. Gcwele yonke into lapha eThekwini. Oh. Ubonani? Ubheke. Lesi silimo. Anganilana umfana wesibili ozala lo mfundisi. Phela unengane empili zabafana. Namhlanje nginokuhamba manje. Ulungile bafana bami. Manje senilungele ukuhamba. Ulungile phela sesingangena endlela sihambe sisontweni bafana bami. Akeni kahle. Ake uthi ngibona izandla zakho. Awu zimnyama zingcole zinjwe. Awu sesese uhlekani ke wena. Nezakho sezimnyama zinjena. Hawu. Seningekwazi impela nje ukuthi ngibe esontweni zihlanzekile. Hawu laba abantwana. Angisazi ke. Ukuthi kanti ngempela ingane yomfowethu lena isiyawuzifike nini? Bebethe phela bazosheshe basuke edolobheni kungakasi. Bazofika khona manje. Hayi kodwa kukude edolobheni lapha besuka khona. Hawu qinisile impela baba, kude impela. Hey kodwa baba bathi uzofika ngamathi enkulu nejubane. Hayi sukani nini asol. Yekani lento phambeni sesontweni. Kumele ukudlala lapha phambeni. Sambeni baba. Hey mfowethu, khathele manje mluma la. Kwakubeka. Ibhosi yona ekhola kona lo ukuthi uthola imali ngokwenza lo msebenzi. Phela ngikhokhelwe ngalokuma kwami la. Ungakhathazeki. Uzokhokhela futhi ngalokho. Hawu, bebeyaphi laba abantu? Washo umzane Bhekandlovu.
Namadodana akhe? Yebo. Webster, ucabanga ukuthi wena abantu ngesonto sokubeyaphi? Akusobala ukuthi wena ukhwele emzini nje. Onhlanhlatha nje. Ongazange uzufundiswe lutho kwanhlonipho kwani. Base besontweni labo bantu. Hayi. Bandla ngiyathokoza kakhulu uma senifikile lapha. Inkonzo yethu sizoyivula ngehubo elithi uyavuma umoya wakho. Sesiyaqala ke manje. Uyavuma umoya wami. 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 Bazalwane bami abathandekayo enkosini. Namhlanje yisonto. Senihambele lezi insuku ezisihlanu kusukela emsombulukweni kuya kulesihlanu kuya kumgqibelweni. Sasafika kulolu suku. Bazalwane abathandekayo enkosini. Namhlanje usuku lwesonto. Usuku lokugcina kuleli sonto eliphelile elinezisuku ezisihlanu. Nilapha nje nisuke emakhaya. Enu lapha nihlala khona. Ngikholwa ukuthi beningqomana nenkinga eziningi ezingabalwayo. Omunye ucabene nomakhelwane, omunye uswele imali yokuqhuba ingane esikoleni, omunye uyagulelwa, omunye uboshiwe, kubosha umfana ngezimali zabameli. Konke lokhu kuyayibulala inhliziyo. Kodwa ke ngithi engilishoyo elingaphumi kimi liphuma encwadini nansi enkulu kuMateyu isahluko sesithupha ivesi la33 uthi funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke lokhu kuyonazelelwa kunina. Lelo nje igama kufanele niduduze ngalo noma zingaqhamuka ivunguvungu zineze konke kuphele lokhana bakhuluma abantu bakungcophe bathini akunamsebenzi ngoba leli gama liyinsika uthi funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe zolunga zonke izinto. Ungafuni ezinye izinto, ungafuni imithi, ungafuni imali, funa umbuso kaNkulunkulu kuyolandela konke ke. Nengishwa kahle. Nebazalwane. Impela yilo ilizwi elikhulu elisimangaliso nelingaze likhulunywe umunye umuntu emhlabeni ephela likhulunywa indodana kaNkulunkulu ithi funani iqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona kuyonezelelwa konke ziyalunga zonke izinto. Amen. Amen. Impela ufuna nani bogogo noma senigugile nje hlushwa zingane. Ngayinaki noma ngabhungwa zinganondli. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe bokuphela. Amen. Amen. Bazalwane enkosini konke edabukisayo. Khona abantu lapha emphakathini abashupha umphakathi. Izigebengu eziphilela ukwenza izinto ezimbi. Niyabona laba bantu batshala imbewu embi ngelinye ilanga bazovuna. Izenzo zabo ziyawubalandela. Njengoba ayisho inkosi encwadini yabaseGalatiya sahluko sesithupha ivesi lesikhombisa ukuthi akuhlekiswa koNkulunkulu umuntu akutshalayo uyakuvuna. Isigebengu abantu abahluphayo izigelekeke basikhathaza bazalwane. Basikhathaza bahlupha basisebenzela silele bantshontshe ukudla kwethu bantshontshe imali zethu bantshontshe imbuzi zethu bantshontshe inkomo zethu basihlupha bantshontshe ingane zethu.
Ngiyabona. Laba bantu uNkulunkulu uzobathola ngelinye ilanga. Amen. Amen. Bazalwane abathandekayo. Engizophetha ngalo lenkulumo yami. Lo unifisela isibusiso. Nezikolo. Nenhlahla. Nokuthula emakhaya. Nenhlala kahle. Nazo zonke izinto efiswa izinhliziyo zenu. Inkosi mayibe nani. Linamanda igazi lembana. Linamanda igazi lembana. Linamanda igazi lembana. Linamanda buka kahle. Uyena lo mfana esimfunayo. Usasengane manje? Usukhulile manje. Agcina usemncane. Oh. Sawubona nkosikazi Ndlovu. Ngisebenzela umfowenu lethe kwini. Ngilethe nako umfana lo. Ngiyajabula ukubona. Awubandla inkonzo isiphelile. Seningahamba kahle siyabonana ngesonto elizayo. Nkosikazi, bantwana, uthumane ekhaya. Selishonile ilanga. Mbani bataba. Isekhaya yebo. Isekhaya. Impela ngiyathokoza kakhulu. Yebo. Ngiyabonga makoti. Mkhulu. Gogo. Yebo mntana. Gogo. Sanibona. Yebo. Hambe kahle bo. Hambe kahle nonke. Hey, imoto enhle kanje? Ya. Ushili boss. Ithela abantu banemali. Vele banemali eningi. Pho, sommama nini umfana? Uyazi ukuthini? Ngasimama noma kanjani? Makwenza qhamuka indoda ethize yaphi sicakazisa bese kuliwe. Awu man. Yonke indawo sebekhona abantu ababayizile. Bebona njengabo nje. Ngeke kufathi isibhamu njengoba lisana. Yabona udubula ngendlela engenamqondo ayifunakala yonke ingozi. Ngaphandle mangabe ngempela kufuna sidubule. Kukhona udubule. Sothola indlela elule ukuthi umbambe mfana. Hawu. Kanjani? Yabona into yokuqala kumele siyenze ukuthi sihambe sekuba cishe ukuthi umfana ubuyile. Yabo? Ngoba umfana sekubuyile. Thina sizothola yonke imininingwane kuboss ukuthi lo mfana simthatha kanjani. Into elula lo. Sesingahamba. Asante. Sanibona bo. Sawubona ba. Lo mfana konje usho ukuthi cishe uyena ublessing lo. Awungathola mfana wami. Nifika nini? Ake mina ke nguhezi. Ngisebenzela ubaba wakhe umfana. Kwakuhle. Umfowenu. Manje angithumisele umfana. Awungathokoza. Thokoza kakhulu. Cha uthi sizawuhlala phansi sixoxe indaba.
hayi kodwa ke mina ngiyaphuthuma ufana ngibuye futhi ngibuyele eThekwini ngithe kodwa ke ngithi ukulinda ngoba khontwana ngifuna ukuthi ke sithi uyihlanganise manje usho ukuthi befuna sithi ukhuluma imfihlo hayi bengajabula impela mangase uma ngabe khona nengane lezami hayi mama unyamalale kancane nabantwana sithilane ngale kwendlu sidlale khona kulungile mfethu sale thina sixoxe sihlale phansi lapho ngizwe kahle ukuthi uzanaziphi indaba umfowenu uthe angikuchazela isizathu esenza ukuthi ngilethe ublessing la ukuthi azohlala kwena ngiyasibona isizathu mina esidala umfana esidala ukuthi kube nje ukuthi umfana uyedwa ekhaya uswele umuntu angadlala naye isikhathi esiningi sihlala esikoleni kuhle kakhulu uma ngasafike la ekhaya xhumane nabafana laba abancane akusona izathu sangempela lezo khona esinye sijulile ngempela ngilalele ngizothi umfowenu usengumuntu osesimeme emsebenzini nasemalini cha phela umfowethu lona enganodokotela uzevele waqubuka nje uyabona yena usengumuntu osenza imali eningi cha useyakhile imali yena aboniye mina ke phela ngifananga naye ngakhetha umsebenzi onganayo imali ongangenisa imali kodwa ke ngaphakathi ngeneme kahle kakhulu noma ngenayo leyo mali imali ke iney'nkathazwana zakhona sobona inkathazo ngizothi nje ukuletha kwethu blessing kuwukuthi umfowenu emveni obe sethola imali eningi ekusebenzeni kwakhe kube sekuba khona igebengwane ngiyabona ukuthi zasesezakha uzungwana oluthize olunjengolokuthi babambene lo mfana lo bese befuna imali umfowenu lezi gebengu okuyisona sona esihamba phambili bathi igama laso boss uboss lo unabantu abamsebenzelayo okuyibona abathumelayo benza into zabo ezimbi bahamba kwesinye isikhathi bazibabulale ngokusaba ke sonke lesihluku futhi engeke azizashiya imali cha imali leso ngisebenzise ngayipha boss lowo wasisecha ngcono umfana ngezame indlela ukuthi simfihle sibuke sabuka sasicha asimlethe kwena hawu babeshane hayi uthi awungikhohlisi kodwa wena lolu daba lumbi ladabukisa kanti ke futhi nomfowenu uyayithanda indodana leyo ikhonze kakhulu uyabona ke igebengu seziyayazi yonke lento zifuna ukuthi mase zimthathile umfana lo bese sezimbuyisela kena sefuna yonke imali ukuthi akhiphe yonke imali esebhenki hawu phela ngabe ukubulala lokho hey angazi ngichaza kanjani lento uyabona azinendaba nokubulala uboss lo akanendaba nokubulala ngoba futhi usebenzisa abantu abathize ukubabulala hayi cha uhlakaniphile lo muntu kodwa iqinisweni ngempela ebe engubani ngoba phela uyabona umfowethu angavelafe uyabona lalela la cha leli gama ethi boss ilona dume ngalo abantu endaweni abamazi igama lakhe langempela babuza lo mbuzo obuzayo nawe futhi khona nanomoyane othi ngisho nalabo abamsebenzelayo abazi kahle ukuthi bayigama lakhe bazilwa leli boss awukwazi umfana lona indaba kodwa uyayazi hey akayazi yena sithe nje mase sesibuka sesibeka nobaba wakhe sathi cha asimfihlele angahlali esovalweni uyayibona lona ahlale nje nangazi athathwe ayiswe endaweni abone ivakashe nje kanti simfihlele into efana nayo hawu kodwa ke weheri intoni esingayenza thina ke esigigabeni esinjengaleso sizokwenza nje umbuzo lo kodwa ke umlayezo ke uthi uma ngase kwenzeke kufike nanomuphi umuntu ezivakasha umuntu ongamazi kule ndawo mumsola nje umthatha lo mfana umvalele ngaphakathi nje angabonakali ngoba kuneqiniso ukuthi mhlambe sibambona ngenze bazofuna yena ubona umlayezo lo
Baba sengibaleka. Sengijahe eThekwini. Hayi cha ndoda. Kulungile, ngizwile. Sizawuzama. Ujabule kakhulu bana. Sizawuzama impela. Hayi angiphuthume. Ewu. Hamba. Siyavalelisa. Hey, Kuheri. sengibaleka yazi ngijabulile ukuthi ngibe nani. Ngize ngikubone nawe bamfundisi. Nawe mama. Siyathokoza impela, sengathi ungahamba kahle nawe. Uhambe kahle endleleni. Hayi cha ngiyethemba. Sengibaleka. Yebo. Ngiyacanga lo. Kuseyona leyo moto engiyibonile. Hawu, pho ifike kanjani nje? Hey, angiyazi nami lento. Hey. Boss. Ya madoda. Yebo boss. Indaba lami sokwemfene nje. Oh, uqolo boss thola. Bas, sikwenza konke okufanele. Yonke into sesiyamazi umfana omncane somthatha. Kodwa manje into engayazi kahle ukuthi wena uyishayelile kanjani weza la kuthini. Kulungile ngizochaza. Ngilandeleni. Ubaba wakhe ngisebenza kuyena edrobheni. Ngihamba nje ngoba ngingafuni ubaba wakhe azi mina engithathe lo mfana. Ubaba wakhe kumina ufana nomngani wami. Kodwa boss, thola. Boss. Ingane wena ibisemotweni yakho. Yini ungayilethanga wena ngokwakho la? Ngoba lokho bekuzoba lula kabi. Ninenhlanhla. Ngoba namhlanje ngizizwa umoya wami ukahle. Njengoba ningisebenzela ngizokhokhelwa. Ngakho ke angifuni ukubuzwa imibuzo yobulimi. Ngezwakala. Layelani. Indlela engisebenza ngayo nani. Ukuthi mina njengomuntu osebenzela lo muntu ngithathile ingane yakhe ngayise emndenini wakwaNdlovu. Lo mndeni wakwaNdlovu ungofakazi ukuthi ingane ngiyishiye khona. Uma le ngane isitholakala ukuthi ayikho, akuzuza kumina lokho. Mina ngithola ukusola. Ngithola imali. Ngizwakala? Akezwakala boss. Mele
Linda ukuduma kwezulu. Lini imithetho yakho mnumzane? Imithetho nitholile. Ithi imithetho. Hambani. Landa umfana. Lo igama lakhe kuthi uBlessing. Nimlethe la. Ngizothinta uyise ngocingo. Angithinti ngemali. Sizwa kahle mnumzane. Kancane. Uthe kambe yamazi umfana ozolanda. Umazi kanjani? Ngiyamazi basi. Yilo mfana wesigoko. Elime kancane. Ngiyacabanga isikhathi esifikile sokuthi nibe abantu eniyibona ngempela. Lapho sibheke khona nizobona. Ulandeleni. Niyazazi lento eniphethe? Yes, siyayazi. Bazoyikhotha imbenge. Sicela usebenze. Wena wabuke ukhathazekile nje kwenze njani ngaka wadonsa umoya nje. Awu baba, ngizwa ngesaba. Wathi khona into ezovelela uBlessing. Khulu uthola vele uBlessing lapha. Angaze ngibone abantu bagebengu lapha ezingaziwayo ukuthi zingobani wesaba ubala nje. Awu baba, abantu manje abasethembekani. Ngizwa ngishayuvala ngiqhaqhazela nje ngishiya umzimba ngathi singababiza abantwana. Sibayeka abantwana abadlala. Blessing lo uyihlalele noDumsane noPhila badlala. Sibayeke akho ngozi lapha wena ngami. Sabubala nje. Isona-ke lesitolo esithenga kusona. Yiso lesitolo esithenga kusona masibili. Uzothenga usithi manje? Ya, kuphela manje sekuvaliwe. Khona itori ikhona ama imali khona la. Ya, akhona. Awuhamba soyibona. Singahamba sayibona. Mina ngibona ilwane kade sihamba. Sikhona ukuthi ziyesapha, ikakhulukazi mayibona abantu. Ndoda ngibona lesigqoko sakho. Awungathatha isigqoko nazo. Ikakhulukazi ngifuna ukubona ilwane kuphela. Sambe. Sambe. Simfunayo. Asimbamba.
Ima wena. Dabla ngesichama lo. Ima. Hey, manje ababili sekwenze njani? Hayi. Funa umfana wesikole. Oh, Sam. Iboss ifuna lo. hayi, sikela. Sine na ikhembu. Simbala sine na ikhembu. Sam. Iboss ifuna lo. Sumsana. Uphile basengozini mfethu. Lamathatha ngiwathemba kahle fanele sami somthize. Asahambe mfethu. Lamathi saseyinjo laphume kanje lamadoda. Asahambe. Hey, boss. Simtholile umfana. Kuhle. Hey. Uyena nomfana Mfula. Angithi nathi umfana niyamazi umfana. Mthulele. Uyena nomfana Mfula. Ngiyakhumbula mzwayinika lezi ngubo. Ngathi sebenzani. Lenza umsebenzi ngendlela efanele. Isimo sesishintshile. Ngiyabona engilethana. Kwenziwe njani? Uba ngokimile mfana ngikhokhele nini? Oseri. Kodwa lo mfana befaka isigqoko. Besifakile. Kodwa ngibona siphutha leli. Izinto ezingakwazi umsebenzi. Ngiyanithuma ejambane lenze umfana nikwazi ukuthola kwaye ngifuna lawafuni letho Hey, 22. What's the ball? Blessing. Hawu. Wemngami. Usho ukuthi abakabuyi namanje. Awu baba. Akuqhamuki noyedwa nje phakathi kwakho. Kusho ukuthi akwabafana lokhu kuzayidlalela nje lapha enkalweni. Uyazi sibonele balambe babuye. Usukhathazeka wena. Ukhathazwa yini? Baba, akusase uphilani yedwa. Nodumsana ngisambona, no Blessing futhi ngisambona. Musukhathazeka nje ke nangophila lo ngoba vele uyamazi lengane yethu enqaba. Iyaphuza ukwenza izinto sonke isikhathi. Musukhathazeka nje wena. Kusho ukuthi basadlala la enkalweni. Thula nje mthakwethu musukhathazeka wena. Musukhathazeka. Lalala. Into esisele manje ukuthi sithinte ubaba lezi zinto lezi. Sezwana? Ngizohamba ngiye lapha emizini kaOlivier. Kuzoba yimina ngizomthinta ngocingo. Ngimtshele sifuna imali. Sezwana? Siyeza boss. Laba sengifuna manje kuphele ngabo. Ngizobona indlela ukuthi ngizokwenza njani bashuke manje. Sezwana? Sezwana. Yangesi? Yaza boss. Oh boss. Ngizobulala. Ngibone nyini. Uzobaza yini? Thola. Mabe sibabulele kungcono. Boss. Mabe sifela abantu angibona kulungile. Sizokwazi kanjani bese sithola imali ke yethu. Abazali baba bazukwazi ukuthi bafile mali ngani labantu bahlezi nathi.
Sothatha imali kungcono futhi ngoba awuzuba khona fazi kule nto. Thatha nalento. Uzoshaya ucingo. Hey bani. Uzobabulala. Cha. Webster. Wena ufuna ubabulala. Okay. Nje behlale phansi. Kana phansi. Bafana bami. Ngiyexolisa engizokwenza kunini. Kodwa akukho kwenza ngokunye. Nami nginikwa amandla ukuthi kufanele ngikwenze. Kwandla siyasibulala. Ngasicela muntu. Bafana bami. Akukho kwenza ngokunye. Ngeke ngikwazi ukunixolela. Into ekhona nje lokufana ngikwenza ukuthi ngimhlubule. Sheshisa washaya thothoto nje. Awumi, udume manje. Umancane. Hayi mana. Ufunani? Ubaba ungumfundisi. Wathi umuntu masezibulawa anikeze isifiso sakhe. Ya. Isipho leso sifiso ufuna ukusisho. Enkathini isithandazele. Ngaphambi ukuthi nisibulale. Angazi ke manje. Yabona, umqondo omuhle osho labafana. Uthi bathandazele njengoba sebezokufa nje. Kufanele bathandazele. Hayi, Webster. Wena uzothandazela lezi ngane. Kufanele bathandazele. Wena uzobathandazela. Hayi, kufanele bathandazele ngoba imini zobabulala. Kulungile. Imini zobathandazela. Wo, ngaphambi ukuthi sithanda sicela sisukume. Kulungile. Sukumani. Hey, phela kanicimezana. Hayi, kulungile. Sizothandaza. Hey, vala nawo amehlo. Baba Nkosi Benqawo. Njoba simlapha. Lezi ngane esithumela kuwena akuve kukuthanda kwethu. Kodwa isimo esikusona sithunyiwe abathize abasiphethe. Asibona abantu ababo ngaso sonke isikhathi. Sicela ukuthi konke lokho makuzivayela ezulwini usithethelele. Wazi ukuthi sasimeke ezintweni ezimbi. Nawu siyacela ukuthi usithethele Nkosi. Amen. Amen. Hey. Ziphi ngani? Yena. Wena thavala amehlo. Hayi, wena thavala amehlo. Asijaphele singane. Hey, sebe ngathi mangicabanga. Sawa mnumzane. Mabona. Olifir. Ya. Ya, heri. Ngiyajabula ukubona mnumzane. Manje ngifuna usizo la. Ngithe ngilapha esitolo. Khona isitolo esiduzane somngane wami. Manje ngafuna usizwana kuyena. Wasithi cha, wazi wena umuntu ongasingisiza. Ngifuna usizo lo cingo. Utelefoni. Ja, dan kan op de telefoon. Lungile, want ik kan shine. Oh, ngiyabonga mnumzane. Manje nansi indaba. Ngithetha ngisondela ngithi ukuthi ngingena ngemoto la. Hawu. Ngabona abantu bebabili. Mangibabusisa labantu bagqoke izingubo lezi ezikhombisa ukuthi abalungile yabona. Labantu abahlupha abantu. Ja. Manje ngangazi kahle noma mhlambe bafuna ukuzozingela indlana noma mhlambe bazohlupha wena. Sengithanga ukuthinte ngaleyo. Lungile, maar dat is een hamba en. Oh ja. Oké. Hayi Ik kan op telefoon en dan kan het. Laat eens. Oh, ngiyabonga. Hamba bond. Yabonga.
Ilima. Meyibulala. Kazi uthi imali iningi kimi. Maze mbulala. Ufakaza bu. Angachithi isikhathi ngihamba ufuna lo muntu. Thola imali. Uyazi mngami, sengithanda ukuvumela le nto lokhu yisho ngayinakile. Ngithanda ukukhathazeka impela. Laba bafana ngabe kade bebuyile manje. Kanti ngabe kwenze njani ngempela? Asambe labasebafuna. Cha hayi ngeke kulunge ukuthi wena umuntu osifazana uzohamba nami uyobafuna. Uzohamba mina nathatha ibhayisikili lami leli. Ngihambe ngibacinge bathole. Baba mangabatholi. Hayi mangabatholi ngizawuya kunangu umfoka Olifile lapha enkanjini yabazingeli. Ngoba unomsakazo yabona umsakazo lona omemeza umuntu elapha akuphendule. Ngithi akangibizela amaphoyisa. Afika amaphoyisa. Sibacinga abafana laba sibathole. Kusho ukuthi uhlale lapha nje. Ulindele mina yonke into izohamba kahle nkosikazi yami. Uthi umsakazo uzothatha phi? Lapha ngamsukhathazeka wena thatha ibhayisikili leli ngihambe. Ngoba cinga abafana lapha. Hamba ke baba uqaphele kodwa. Cha kulungile nkosikazi. Hlale lapho. Thandaze phela. Yebo ngikhale ngithandaza. Ngidela kavuma. Hey, gijima wena. Sangathela. Hey, gijima usoma phela abantu. Banomzane bengicela ukubuza nike nababona nje abafana bami namhlanje kuseni. Babonile ukuthi umsana banophila kuseni namhlanje esontweni. Bebelahlekile. Cha khona ngiyasola impela sengathi balahlekile. Mangibabona ngiyabatshela baphuthume ekhaya babamfundi. Awu ngiyabonga kakhulu. Bahlonishwa sengiyabonga siyawubibonana. Okay babamfundi. Babeshana. Yini le? Ngani isigqozi la? Sika blessing nje lesi. Masonde emoto. Iyele. Ngiyilande. Zabathola impela. Awuthule. Igebengu zile. Ntshontshile ngane mfowethu. Sobona Harry. Ngajabula ngakubona lapha. Kodwa madoda. Yazi ngivelelwe into enqaba. Lahlekelwa abafana lapha ngihambe ngifuna bona. Awubheke nje isigqoko sabo. Kuthi manje walapha wena ngaluthe uye eThekwini. Ngilandele ngizokukhombisa.
ngithanda ukuyibonela. Fanti ngihambe ngobonje. Kwenzakalani? Ngibona ubani ufayo. Oh, Webster. Yona ndawo special call zethu kuyona la. Uzwasha. Ya, impela. Uyabona la asimbe la. Singabe sithola imbayimbayi. Oh, ya, ngoba sazi ukukhona ngaphambili. Ya, Nami uzokushiya igazi. ngizokhona nami ungitshela. Gama lami. Okay, room. Siza. Kunjani? Khona abantu ababili abangamasosha bafuna ukusibulala. Mandleni. Webster. Lesingane ziyabaleka. Zijaha. Mina ngizobhekana nale ndoda. Akulungi. Simtholile. Asihambeni sosizo loya mlungu. Kulungile. Asihambeni.
lila. Sekufanele ufe sisathane ndini. Yeah. Hawu, wambulala. Ungibulele ngempela. Ngiyabonga kakhulu mfana. Khona mnye futhi simbulala ngale. Hawu. Woza. Hey, yabonga kakhulu kusizile thina. Aha. Ngiyabonga-ke Mr. Olivier. Ukuthi ungibulalela abantu ababili. Yazi lokho chaza ukuthini? Imali eningi. Hawu, Malumheri, kodwa ungayenza kanjani into enjalo? Ya. Ubaba wakho wayicanthwazi kakhulu ngemadlana yakhe. Sekuphelile ke lokho. Yonke imali yami. Olivier, ikhali phansi. Kancane. Enza kancane. Yabo. Phendukani kancane nibheke le. Nonke. Bheka le. Nonke. Ngiyadabuka. Ngoba ufike ngimbulale nonke. Angifune ubufakazi kule nto. Hey, busha lo bantu. Mina ngifuna Bobe. Thetha. Yabonga-ke usizile thina kahle. Ngihamba campaign manje uthola amaphoyisa uyithatha emasikebenga la. Nika la.
bafana bami ngiyaphila ngiphephile bafana ngiyaphila ha nisibambele isigebengu Sizahlulile igebengu thina sizahlulile. Hayi ngikhoshile ngani bafana bami ngikhosheke kabi. Kodwa niyazi ukuthi intoni enisizileyo kuba nizehlule lezi igebengu? Abahlakaniphile thina. Ungayiphutha ukuthi igebengu nizahlule ngoba nihlakaniphile. Isizathu esenza ukuba nizehlule uNkulunkulu ngoba uyabavikela abantu abangenacala ezigebengwini. Akunjalo mnumzane Oliphile? Yebo mfundisi. Wanafuna uphumula? Cha mnumzane siyabonga kakhulu. Ukuthi kodwa manje na unkosikazi wami ukhathele. Ufuna ngithatha abantwana ngihambe. Ngibonga kakhulu mnumzane. Kulungile. Siyobonana ngelinye ilanga. Sibonga kakhulu ungathi ungashaya ucingo ushayela amaphoyisa abambe izigebengu lezi. Kulungile. Hamba kahle. Yebo sale kahle mnumzane siyabonga. Asahambe bafana. Abantu abami.